Siyazizwa indaba. Siyazizwa indaba. Uyazi lento eyenzeka ku-media briefing. Ayinhle. Kodwa inhle at the same time. Remember kuzokhetho lomasipala ngo-2026. Uyabona manje amakhoba ayaqala ayayikhipha wona manje embileni. Ayaqala manje ayayikhipha. Uhlanga lizohlala eceleni. Umbila uzohlala eceleni. Yabona kuyothi kushaw 2026 aw MK izobe clean. Iyobe clean nje yaqeda. Uyabona baqalile manje bayiveza. Uyazi uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza into mangabe into kumele ilunge. Mhlambe nezinyanya namaqhawe omzabalaza asalala anendlela yawo yokuthi leli izwe ukuze libuye kunabantu kumele bebhayiziseke ukuze izwe libuye futhi libuseke. Bakwenzile ku-media briefing bebeyitshela benza kahle kanti bayabhayiziseka. Sebeboniwe ubabonile babonakele izwe lonke libabonile. So nje kuyothi kushaw 2026 MK yobe clean yaqeda. Yabo nje manje lamalanga nje lawa nje lamalanga la khona icathulo izogcwala udaka. Thina ngasize simangale ingane zakuthi ayikho impela esizoyilwa ningajawu mhlawumbe nosebenzisa thini ukuthi sigijime sizola size la ku TikTok sizola izimpi zenu. Khohlwane ingane zakuthi khohlwane ngempela ke manje khohlwane. Nina beniplane kahle ukuthi khona bazokhishwa ku-media briefing. Hayi abangayingena kwase ngathi into engekho. Beniplane kahle ukuthi njoba sayibeka sangena kulezi ikhundla sizolwa mabethu basisusa. Kwasho ukuthi niphethe unqondo omdala. Kwethulwa nje uyisimchunu kwethulwa umama uMkhwebane. Izona nje ihloko impela beziphezulu kakhulu ebeyiqavile. Kuvele nje kwadila ngazo. Nina beniplanile nalithatha iqeqe kabana leni nathi emadoda. Siyokhishwa namhlanje masike sakhishwa siyalwa siyinyonfa. Ngathi ngizosebenzela ANC nanifuna ukusuka kulezi ikhundla kwashiwo kwathiwa nicuphile. Uyabona khona bazohamba. Buka ngiyokubuza ngiphala ulimi. Khona abazohamba. Kuyothi shaw 2026 MK yobe clean. Yobe clean. Yabona unyaka ozoqala 2025. Izobe nje clean. 2026 kuyobe sekusela ilunga le-MK owakagogo yobe sebuyele kwagogo. Remember phela ukuthi nina eniyibiza ngo-leadership my leadership nibancane kunathi on the ground. Thina sibaningi kunani noma ningahamba ninanibuyele kwagogo sizosala sibaningi thina. Kuyobe kufana nje nanokuthi yazi kukhiwe isipunu samanzi olwandle sathela kwagogo. Swala ulwandle ligcwele. Kuyobe kuyifanela nje noma nina ningahamba nineyibiza ngo-leadership ngoba yini laba enzoyimosha la noma ningahamba nibuyelele kwagogo kulo nakhona ngeke besamukela ngoba senikhomba ukuthi niyingozi. Kodwa ke abanye vese bathunywe khona kwagogo. Noma bengabuyela kwagogo beyosho ukuthi hey lento besithi soyicinga la asiyithola ayikho. Nokhumalo nibonile uhluleke phambi kwenu besiyini ke thina. Ngoba hayi ukuthi bonke bathengiwe. Bambalwa bathengiwe base bethi mina ngizokhona ukuthi ngihlanganise iqeqebana lami ukubhidlize MK. Nakho ke lokho kungazazi ukuthi uyini bese uvuma nje ukuxhashaza omunye impela umfana komunye umuzi neyinhloso zakhe bese sebenzisa wena uvume nawe. Sikuphi kanti ukuphi wena uthi ukuphi wena ungusazohlohla nje insizwa yakomunye umuzi impela ukwenza into oyibonana ukuthi ayikho le ayikho. Iproblem i1 nansuke nagijimisa ikhundla manigijimisa ikhundla nayitshena ukuthi lezi ikhundla khona izoninika khona manje niyabona akukho nisabambile lokho impela nibambile ukuthi mhlambe khona ongathuka kuvele. Umsholozo wayichitha indaba ye-Women's League bagijima abanye bawuvula i-Women's League ngenkani. Bagijima besuka nento zabo ngale kwa-ANC bazoyivula la ku-MK i-Women's League ngenkani. Bathe sebeyenzile le-Women's League bagijima bayoma ngaphambili. Bona bayoma ngaphambili bayipositiona bona
kule Women's League le bayipositiona bona ukuze make kwathi nje ngapha ubambile ngapha nangapha ubambile hayi bo zizeyibembila usacozulela nabanye ke uyabona inkomfa ikazi ukuhlala kuhle futhi ingahlali ngoba ku media briefing kuvelile ukuthi mangaya kuhlala i-conference la yomushakala ama brown envelope ayogcwala emaphaketheni abantu bafike laphana bevote ngeimali laphana kunabantu abayongena ngendlela esingayiboni kahle kunkomfa ngenxa yemali bayongena ngendlela engekho kanti bathunyiwe banikeza imali kuthiwa hambani yohlakaza MK manifika kwinkomfa nanifike nithi kuso thina siphakamisa usibanibani nosibanibani ngenxa yemali abayobe sebenikezwe yona inkomfa njengoba athi nje ubaba ayingahlali kuright impela yilo zasimoshela ayingahlali le ndlela enza ngayo yona right kakhulu yabona le ndlela lenenza ngayo ukuthi ayikhethela usibanibani ngithi akahambe endaweni esosibanibani akenza ukuthi usibanibani akabambe le position right kakhulu le nkomfa cha si right thina baba sikhethele asinayo inkinga last thing uyikhethela khona siyabona kuma region nakuma sub region nakuma zones nasema wardini lapho cha sizoyikhethela thina kodwa nje kulapha abalapha ekhundleni impela kuyibona bazosangamela kakhulu zikhethele emsholo thina siyavuma asinayo inkinga enkomfeni sebeyivezile ukuthi enkomfeni bazosinikeza inkinga next media briefing engathi ungesibize thina singezi ngisho ngawo nje mhlambe no SG mhlambe no spokesperson nemedia kuphela noma ungasibizanga thina ukuze singayimoshi lento noma ungasibizanga thina sinayo inkinga singezi laphana ngoba sothi siyeza laphana kanti khona abaphekezele thina abazokwenza izinto zabo abanenhloso zabo kusho mina umacekeceke